Hallelujah. Ngiyafisa siye ezwini lenkosi namhlanje kuseni. Sazi ke nami leyancwadi laphi. Ngiyakhumbula. Hallelujah. Phela ngosayikhumbula mina umkhumbuzo. Amen. Hallelujah. Asabe siyofunda Luke chapter 13. Luke chapter 13. Ngosayikhumbula umkhumbuzo. Yeah. Yazi lapho ngaloku uyayazi lento ukuthi ithi jumayile ngaqalwanga uwe unikwe ithuba lokuba iqedele. Amen. Uthenjwe umoya ongcwele kuwe. Hallelujah. Somebody gets your phone at Luke chapter 13. So from verse 10 to verse 14. I trust Uba sizokwazi ukuba sikuqede lokhu esikuqalayo. Amen. Ngicela usifundele. Luke 13. Yes. Sizofunda from verse 10 to 14. Wayefundisa kwelinye lamasinagoge ngeSabatha. Bheka kwaba khona owesifazane. Imanga uthembe ngoba ngifuna avele ufunde nje uhamba ngoba ngifuna sambe igaba ukuze uma uqedile lesithandaza ukuze singabe ngesikhathi siqala lento uJesu bekukhuluma ngayo zalana. Yeah, uzane. Wayefundisa kwelinye lamasinagoge ngeSabatha. Bheka kwaba khona owesifazane onomoya wobuthakathaka. Yeah. Iminyaka 18. Yes. Eseqhothile engenakululama nempela. Yeah. Kwathi uJesu embona wambiza wathi kuye, "Mame, ukhululiwe ebuthakathakeni bakho." Yes. Wabeka izandla phezu kwakhe. Yes. Walulela khona lapho. Wamdumisa uNkulunkulu. Ayiphinde lo verse 10. Wabeka izandla phezu kwakhe. Yes. Weluleka khona lapho. Yes. Wamdumisa uNkulunkulu. Yes. Yes. 14. Yeah. Umphathi wesinagoge ecunukile ngokuba uJesu ephulukisile ngeSabatha. Yeah. Waphendula wathi kuso isixuku, "Kukhona izinsuku eziyisithupha okufanele ukusetshenziswa ngazo. Ngakho ke anoza ngazo niphulukiswe. Kungabi ngosuku lweSabatha." Father, we thank you. We give you the praise. When we go to Pagame, udumo lonke lumo lwakho isibongo sifanele wena. Wena wedwa uyinkosi ephakameyo, moya ongcwele senzele umusana ngaso lesikhathi ngoKristu inkosi. Amen. Amen. Simbalwa nje bazalwane ngifisa ukuzisho ngalamavesi esiwafundile. There are different characters kule ndaba. Amen. There are different characters. Mama angidlule kulento ngoba ngiyabona iya iba umkhuba lapha ekhaya. Amen. Lento yokushumayela ngendaba. Amen. Igcina yenza abazalwane ngathi bayazithanda izindaba. Kanti is to preach through a story. Amen. Ungalinyazwa noma ungalimali uma ufika la ushunyayelwa khona ungashunyayelwa with a parable. Seyiyonjumayelo makushunyayelwa kodwa ingangeni parable. Hallelujah. Ngizama ukusiza nje lapho uzoba ikholwa ebalansini. Ngoba noma uyabuya and ubaba wethu he doesn't preach with the story. Kodwa manje ingagcini kwenza ngathi akuyonjumayelo into mayingenaso story. Ngiyazi vele ngiyazi ukuthi awukafi makuze istory, awukafi makuze istory ngiyakwazi lo. Kodwa ngenzela ukuthi ungalimali uphume uthi inkonzo ibanga. Ngoba yikho indaba engqoqeni. Uyayibona leyo nto. Unayithemba ukuthi ulinyazwa yilokho ngiyabona. Ugcina ulimele uthi akushunyayelwanga ngoba akukho story sixoxiwe. Amen. So nje
sisakala lokho sisakala sincede nawe sisakala ukuthi akuyona indaba isivesi esubalekile indaba isubilekelela wena ukuthi ukwazi ukuzwivesi amen lasifunda khona lethi Bible one day smart mhlawumbe to give you a bit of a background kwakuyile isikhathi kuphela oyozwa khona iBhayibheli litshela ukuthi uJesu wayese sinagogeni wagcina la uJesu ubeke repikwa ile ndoda wagcina aphindanga wangena uJesu aphindanga wangena esinagogeni kodwa manje ngifisa sikhulume ngento ukuthi uJesu sontweni kodwa esontweni kunabantu abacrippled uJesu sesontweni kodwa kunabantu esontweni abacrippled uJesu ukhona esontweni ithi Bible wesithi wayesinagoge kodwa isinagoge kunomuntu ocrippled and akabanga crippled endleleni isinika time frame ithi no 18 years eza ethembeni kodwa ecrippled kodwa uJesu khona uyenzeka umuntu abe crippled kodwa uJesu ekhona ethembeni uyenzeka umuntu abe crippled kodwa uJesu yena ekhona ngoba into yensindiso lithi Bible yenzeka instantly umuntu lemayivuma uJesu usindiswa same time bese kuqala iprocess yokuba uJesu akhazimuliswe ngezibazi ezikumuntu yike hamba nabo u40 years ehlala hayi wayesebasindisile ukubasindisa wabasindisa kanye ngaloko busuku licho nje Bible lithi ngaloko busuku abadlamaso iwundi wabasindisa ingilosi yombulala babulala kodwa kungafikwa akubenzanga ukuba bangene ezweni lesethembiso enye into ungene ezweni lesethembiso enye into kusindiswa haleluya so nami ngiyakholwa nawe wasindiswa ngiyazi wasindiswa ukuthi nje afike ekuthenini ube devil kicker kodwa yena wona ukusindiswa wasindiswa ngiyazi awukwazi ukucula kodwa wena wasindiswa haleluya so belithi Bible uJesu la usethembeni kodwa kunomuntu ogulayo ibalulekile into yokuyi-understand into ye-process uma ikhona nje empilweni kune-process yezinto haleluya angeke kungamike wathini into yokuthi ufundise ngisho e-university uma ufika lapho e-university ufika uphase beku-celebrate kini ngoba bonke bayaphelela ku-start 8 ufike futhi ubone ukuthi baphakamisele ukuthi uyafika lapho ukungana ngeke le course uyenze ufuna uqala wenze preaching course uyazi ukimale uthi banomona kanti manje usuke wasuka nodwa la grade 8 wacabanga ukuthi ubest ufike kubona ngibona bazobest bathi lento yakho ukuthi ubest iqala lento ufuna uqala phansi lento ngenze lutho umuhamba ngale nto yokubika lutho sifika kanjalo evangelini sifika sisamukele ngomusa kushunyela izilahlaba inhliziyo ungakwenzi ucabanga ukuthi lokho sekufanele ishumayele there is a process ekufanele ihanjwe ka 40 years ehlala hallelujah ngizama ukusiza wena don't think I said into engenzeka ngawe uma bekutshela lokho ubuyele ekhaya mhlawumbe ebheke phansi ukuthi uhambeka thona ngikwazi ukuba ummeli ubona ukuphumela usuyibona ngeke kumele ubone ukuthi usummeli emothi lapha usukaka vele ndawo ngifuna iqala wenze preaching course unyaka wonke futhi ukuthi sizobona masithi haleluya lapha kwa-medical osisimaphule bakutshela ukuthi kukhona izinto ezikubambayo nosisinomvula ekwaziyo ukukusiza kuzona ibheneleni njengoba nje ikhanda bazi ukuthi i-alcohol ingakusiza kodwa there is a time la ukuthi khona noma ungayiphuza i-alcohol ngeke kusize you need a theater now you need a theater ubone ukuthi le nto yakho ayisasizwa into esheshayo
uwaqeda ama-grandpa kama-friend. Ucathi ukuthi inkinga ayixazululeki. Uthi uyafetha simaphula le nto ifuna theatre le nto. Sibone lapha esibhedlela khona sizoyilungisa. Akuzona zonke izinto ey'lunga instantly. Noma singakukhulekela sikubeke izandla kuyona yonke into elunga instantly. Khona into ethatha i-process. Ukwakhiwa komzalwane kuthatha isikhathi. Be patient. uNkulunkulu akajahile. Uthi ungane ekuseni uMatthew chapter 4. Kodwa akajahile nawe ngoba akazobhala exam. Yabo nje nawe wena ngoba usuyijomile. Kumjha uqeda. Hallelujah. But ngisho namhlanje ethi be patient. Be patient. uJesu ufuna ukukhazimuliswa ngalezi zinto ezihlukile. Amen. Your business and your career ayisadinga amaphanado. Idinga kuba iyetheatre manje. Uma lesiphambe konaso uzilethe kuye ukuze akhazimuliswe naso. Hallelujah. Uthi omunye umbhalo wase-America uthi kwafa ivasi ewukhanga. Wayithatha wazama ukuyiphesha ama-cracks. Uthi kodwa wabona uma esethi ufaka amanzi ukuthi amanzi ayavuza kulama crack. Uthi ngabona ukuthi should be ivasi ayisekho into engayenza. Uthi until kuze kuvele omunye umbazi athi hayi wayenza kanjani le? Uyeka zonke izinto lowazi ethembayo ezibasile. Ukhomba leya futhi wayenza kanjani le? Uthi lo hayi ngangenza ukhamba lavele lafa. Walithatha lolu khambo lufile nama-cracks. Walenza isibani. Wakhanya different endlini. Ngoba ukukhanya kuphuma ngemfana. Yokhambo lufile. Your cracks angaletha ukukhanya kwabanye abantu. Iproblem yakho wena ucabanga ukuthi uzopraise ngalezi zinto ubest kusona. uNkulunkulu ufuna ama-cracks, ufuna la ulimele khona. Lithi iBhayibheli lo nkosikazi wayeseze wagoba. Wayeseze wagoba. Kodwa notha lokhu. Lithi lo nkosikazi wayecrippled. Hayi paralyzed. Khona umahluko phakathi kokuba crippled nokuba paralyzed. Into eyenzeza umthetho wamaJuda uthi umuntu oyisigoga akangeni ethempelini. Khumbula naku Jesu ufika lapho uyokhulekela umkhosikazi kaPetro. Lithi iBhayibheli sakhuluma amadoda amane anomhlobo wakho ongakwazi ukuhamba. Alikufihli iBhayibheli umuntu engakwazi ukuhamba. Lithi beza baqaqa uphahla bamehlisa ngophahla akakwazi ukuhamba. Akana access yokuya kuJesu ngoba uJesu utholakala ethempelini kanti akakwazi ukuhamba. Lithi lo wayeza in the presence kaJesu. Kodwa iproblem ukuthi wayeza depending kwi-pain yakhe. Because na masingaba neqiniso wonke umuntu la awukho la ukhona ngenxa yepain nayo. Noma wayefuna ukuhamba ngokushesha but ispeed sakhe sasingadetermine ukulangazelela kwakhe sasidetermine nepain yobuhlungu. Nawe your pain awukho la ukhona empilweni. Yabona unyaka ugamela into lokuyifuna awukafiki nalapho waso because of the pain. Ilethe kuyi namhlanje. Hallelujah. Ngoba when you walk, God determine your pain. Awuhambi ngespeed osifuna, awuhamba ngespeed esifuna ukuhlungu. Hallelujah. I-speed sidetermine ukuthi kubuhlungu kangakanani namhlanje. Ngiyazi. Bazokhulumela lapha ama-pathologists ayesona. Bathi awuphonsi kahle. Aba understand ukuthi sometimes mawungekho it's because of the pain. Ngiyazi bazokubalela ukuthi sebe u6 wesithathu akabahamba. Lalela, ngiya-understand ukuthi i-pain iqalile. Amen. Uyafuna ukuza kulesithathu but the pain is stronger. Namhlanje lethe kuye. Ngoba i-pace ohamba ngayo is slow than what you want. Hallelujah. Sizokubekezelela uzofika. Kodwa musukuthula nayo musufikile. Lithi iBhayibheli nonkosikazi kunesimanga lisho iBhayibheli lithi ngesikhathi uJesu esafundisa wambona. Akwathi another declaration namhlanje kuthi uyakubona. Your pain uyakubona.
namhlanje ngiyakubona in your pain and ufuna ukukusiza ebuhlungwini okubo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wambiza wathi angese walulisa isandla sakhe kuye. Wakho isimangale akakhulumi lutho usiyane ngeminyaka futhi akakhulumi ngokugoba kwakhe. Ngoba kuyenzeka umuntu umbone ihamba eqondile kanti ugobile kwala kwamoya. Kuyenzeka umuntu agobe enyameni kanti uqondile kwala kwamoya. Angazi ukuthi ugobe kuphi. Angifuni ukuthi ukucabanga angazi ukuthi ugobe kuphi. Kodwa yena uyazi ukuthi ugobe kuphi. Endila izokuqondisa khona namhlanje. Hallelujah. But note lokho. Alisho iBhayibheli ukuthi i-visitor. Umuntu ngabe right levels ngoba lithi i-visitor. Lathi kunethu eziningi ukube kwawusho i-visitor. Futhi kube lalithi kusho umuntu ongafundile ngabe right. Uthi vele wayengazi kwamthetho umuntu wayesho. Hallelujah. Sima kubantu naye kamele Jesu. Waza kubantu tata. Lithi iBhayibheli umphathi wesinagogue. In other words umuntu owazi kahle ukuthi kuzelweni wesinagogue. Kodwa uzwakala ephikisana nenhloso mali yesinagogue. Waza kubantu tata. Umphathi wesinagogue. Lisho iBhayibheli. Lithi umphathi wethempeli. Kwawuyena umelana nabantu abeze la bedinga khona ukuphilisa. Kuyenzeka sibe la ngaphambili udlovamela ngaphambili azakhiphela amehlo nempala akuvimbi ukuthi uyajesu. Walubizwa ngisho ngithi kuyenzeka ngingastandastand isimo sakho ngithi inkinga ukuthi udlisona kanti you've got 18 years battling with the pain and mawuthi uzabuye kuvimbe mina isikhathi sishayile amhlanje kusena wozabuye as we are about to pray. Kami siyaqhubekana le njumayelo ayipheli kodwa ngiyafisa sithandaze because of time. Angazi ukuthi bangafana sikhuleke naye. Ungabuseza kumina njengomphathi wesinagogue ngoba ngizokutshela ukuthi ziningi izinsuku ukuba wawuze ngolesithathu kwakuzoba light. Ukube wawuze ngomsombuluko kwakuzoba light. Lalela inkinga yabaphathi bamathempeli bafuna ukwazi bona ngaphezulu kokuya kuNkulunkulu. Wona phakathi ungabuseza kumina woza kuye. Hallelujah. Ngivuya namhlanje kuseni. Angazi noma uyagcina noma uyaqala ngoba sethembele kodwa ukhona namhlanje. Bethola wena. Wosibungana naye. Cela siqobe singathana. Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we are here. We are here at the hospital. Sisesibhedlela lapho kulungiswa khona abagulayo. Sikuphendela beating shop lapho kulungiswa khona imoto ezilimeleyo. Namanje nake osemakhosi siyaphenduka singabantwana bakho abahlale bekhona ethembeni ukuthi khona abanye esibaphindisele emuva sabatshela ukuthi this is not your time. Siyaphenduka kosemakhosi sixolele asenzanga kahle bathe sebefikile bethwele izinto abanye babo bebhema sabaphindisele emuva sathi abaphindele notshwala babo nogwayi wabo because thina besibalindele ukuthi bafike nasebe right. Kosemakhosi siyaphenduka phambi kwakho siyaphenduka sithethelele lokuyisathi maqala. In the name of Jesus, we give you praise, glory, and honor. We thank you for your word. Izwi lakho linguwe uqobo. Izwi lakho lenza umsebenzi. Izwi lakho lisibane ezinyaweni zethu. Namanje siyakhuleka ke Baba ukuthi ulenze liwenze umsebenzi. Silikholwa izwi lakho njalo njalo. Ungathi sewukhulumile siphinde singalikholwa izwi lakho olishilo. Namanje nake kukhona abanye abantwana bakho abakhona la asebenesikhathi belezinto asebeze bayithatha njengezinto abahamba nazo asebeze bazi-accepta empilweni ukuthi bona banje siyabakhulekela ke Nkosi yamakhosi
ukuthi wenze umusa egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Father, we thank you. Father, we give you praise, glory and honor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bengicela makukhona isimo sakwazi ukuthi ubhekene naso sesiside kakhulu isikhathi. Nawe uyabona ukuthi hayi sesiside isikhathi. Ngicela ukukhuleke nje ukusukume nje sikhuleke kafishane ngenxa yesikhathi umfundisi abesishilo angeke sababiza beze ngaphambili kodwa ngicela basukume nje sikhuleke kanye nabo. Mawazi ukuthi kunesimo sekusibekezelela isikhathi eside. Ngicela nje usukume sizokhuleka kanye nawe. Father, in the name of Jesus. Now abantwana bakho. Oro yetha abasheke behende oyetha abasheka. Makhala bahende beshe bahamba oyetha abashikehende. Naba abantwana bakho. Sebesebekezelele ngokwanele isimo obhekene naso. Right now you are here. Ukhona la njengamanje. We thank you ukuthi uzoshintsha isimo sakho ukusukela manje. We thank you for the testimony esoyithola ekhamba bona nabantu bayoze babone ukuthi bahamba nawe. Sebakhulekela ke baba, whatever situation they are facing, sebakhulekela egameni nasegazini likaKristu Jesu waseNazaretha. We thank you, Lord, and we bless you in Jesus' name. Amen. Hey, bazalwane,